Athi obhala kahle yinjalo isedunjini akukho sihlahla saguga namaxola asingcabhisele kithi. Ngakho kasizivumele sibuyele emasisweni. Thina besiyindlu emnyama uZulu osabekayo. Obabamkhulu behloba ngezingwe nezingonyama. Ubumbano, uthando, intokomalo kuyikhona okubusayo. Mina ngiyathuka sizwe esikhulu sikaShaka Zulu kwenzakalani? Uma uzokhumbula Ihlazo belisatshiswa okwenyoka. Umzimba womuntu wesifazane ubuhlonishwa ngakho kwayena ubehamba ngokusigqaja izwe lingakonakali. Namuhla kukho ukukhululeka komdala nomncane inkanuko kwabesilisa idla ubhedu nokwanda kwezisu ngokungemthetho. Bengingandile angithi bekulandela yonke imigudu imigcagci iyona eyayibusa. Kungesafana nanamuhla sekuyiyona imingcwabo ebusayo. Thina besisizwe sedumela lothando nobumbano. Pho kwenzakalani Zulu omuhle ngezenzo? Ake sizibuyisele emumva sixhante ezifundisweni zokhokhomkhulu. Izwe lingabuya mangavunguza umoya wothando nozwano. Sahlukana ngamaqembu isizwe simnyama ngithi ngisala wona umbango wezolimi namasiko. Athi omdala Mntanami wahlaba ngezindaba ungabingelelile inhlonipho ishone phezulwaneni sakaZulu. Ngasho phezulu ngathi nibingelelwa iyona intokazi yakwaZulu eshowe phansi esigodini saseMbongolwane kwaXulu. Nibingelelwe uJokazi uJibo ongadliwa nyoni ezimhlawu ziyamcokofula. Uma Jangu Ntuli kaBongo bonga yena uzona umlomo sanibonani.